Sanibonani-ke, thokozani ingane zakuthi ingane zedlozi. Ngiyanibingelela umkhulu wasemakhosini indaba enhluthu ngofakazi. Nginibingelela nonkana nje emhlabeni wonkana. Nakufinyela kwale YouTube umkhulu wasemakhosini. Abaqhamuka phesheya abasuka kude nakude kumazwe ngamazwe. Ngike nganibala nonke from South Africa yonkana kuze kuyofinyelela ngaphandle. Nabathola ukuphila kula mazwi umkhulu wasemakhosini awashoyo awakhulumayo kunina. Ngizocela ke nje la ngane zakwethu ukudlulisa isihloko nje sincane kulabo aba in need of what I will talk about. Bengaxhumana nomkhulu wasemakhosini. Undaba enhle xoxa ngofakazi. Unozigemegeme uVungelwa. Bathi abanye ama-Walking University basho ngokwazi-ke kwabo nabo lokho. Nami ngeke ngisho njalo kodwa nami ngenxa yokucokelela nokuthola ulwazi kubantu. Nokuthola ulwazi olusuku linye lisuke edlozini lami and from experience engisuke sengidlule kuyo. uJehova-ke muhle-ke ingane zakwethu. Imina la umoya ovunguza ukuthanda kwawo lakhisa lakhameza. Ezinye zeyibongo zami cha angeke ngize ngithini. Kinina ingane zakwethu la wena oqala ukubona ivideo kaMkhulu wasemakhosini ngizocela ukuthi ke wenze nje please subscribe on my YouTube channel and please make sure ukuthi you do share the video kulabo aba in need of knowledge if uchazekile kulokho okuthanda ukuthi umkhulu wasemakhosini then usungasondela kuye umfonele noma emailele. There is email yami, there is phone number yami la ungena nje through page lami ususubscribe wapressa the notification bell. Inamba yami ke ingane zakwethu abantu abaningi bakhala ukuthi inamba ngishi. It's because YouTube channel it wasn't meant for ukuthi umuntu ngithole abantu noma beze kumina ingane zakwethu kodwa bekuwukuthi ngidlulise ngisherishe ulwazi. Kodwa ke njengomelaphi abaye bethanda ukuthi beze kumina abazothola ukwelasha bathola ukuthintwa isandla sami babone le ndaba enhle exoxa ngofakazi nabe babo ufakazi ezimpilweni zabo. Ukuthi cha usuke eqinisile umkhulu wasemakhosini la ingane zakwethu ke sokhuluma ngento eyodwa ngisokhuluma lana ngokuthwetshulwa. Uwena onenkinga yokuthwetshulwa noma ngabe bathwebula amandla akho noma ngabe uyayiphuphe njalo ushuthwa ngamakhamera nama njalo uthi uhamba kuthiwa wena hayi wathwetshula noma ukuthwetshula kodwa nje ukuze uqinele ukuthi noma bethi bazama ukuthwebula lezo ithwebulo zingabi namandla ukuthi zifinyelele kuwe noma ube nento izokulwela just for an extra security ngaphandle kwemthandazo nakho konke okusuke kukhona okuzokulekelela wena enyameni nokuzolekelela phezulu kwesimo seyithunyaza kuba nawo njengoba zikhona umuntu mangabe ke esempini ingane zakwethu uyahlome isimo sento kuthiwa izikhali nezihlangu zokuvika. Akubi nje isihlangu sodwa futhi akubi noma isiphi isihlangu. So la ingane zakwethu ke nendlela la umkhulu wasemakhosini aphiwa yona angikaze ngayiveza ke solong ukuze ngoba ngibalekela izinto eziningi ngithi umuntu akeze kumina umuntu find out what I can do for yena but kulokhu ngikubone kubalekile ukuthi ngikusho. Nginendlela umuntu engenza ngayo ukuthi ngicuphe noma umuntu sicuphe indlela umuntu osuke sivikela ukuthi angathwebuleki mhlasimbe ukuthwebula abathakathi ngabe bathwebula amandla akho noma bathwebula ini. Kodwa le ndlela lena require ukuthi umuntu abe khona during the times la ilanga lisemini khona bebade and futhi abe khona futhi esezoshaya iphathi yesibili la inyanga isuke igcwele. Kulowo 3 days lowo abantu ke bayazi bangisuke ngibadinga nginendlela ke ngisuke ngazi ukuthi mina ngenze njani ngaleyo ndlela. Angeke ngize nginitshele angeke ngazi phela umuntu oyokwazi umuntu oyofika la kumkhulu wasemakhosini kodwa khona ngisuke ngisebenzisa isithunzi sakho nokunye ke umkhulu wasemakhosini ukuhlephula nje uma ngithi isithunzi sakhe ngisuke ngisisebenzisa zoyinkila nje imgilingwane phambi kwakho bese ngiyakutshela ukuthi lokhu ugilela into ukuthi nawe ubone ukuthi kwenzeka kanjani. Lana ke ingane zakwethu
into lena nawo umkhulu wasemakhosini ayiphiwe natshelwa ngayo izithunywa zakubo during the full moon na during isikhathi ilanga ke lihlezi likhona. So stage number 1 ukuthi uqale elangeni, then number 2 uyobusulinda kuze kube i-full moon with the stars. Lapho futhi make sure ukuthi ngaleso isikhathi lapho kusuke ku bright khona, even though noma kuthiwa suke liyana, but make sure ukuthi it's a full moon. Umkhulu wasemakhosini unendlela enhle, unendlela yakhe asuke enza nganaso ukuyiphiwe. Leyo nto uyoyibona uma usufikile. Thokozani ke ingane zakwethu, thokozani ingane zedlulisi. Ngithi nje ake ngidlulisele kulabo abazobe benothando lokwenza nabenethemba kumkhulu wasemakhosini, nabasebemazi ke umkhulu wasemakhosini asebebuya kuye ingane zakwethu, asebelazi usizo lwakhe nasebewazi amandla kamkhulu wasemakhosini. Thokozani ke ingane zakwethu, ngibonge nisekhona, akukho kunye bengizokudlulisa nje. Ngithi ndawo Camagu, makhosi amahle, thokoza. Amen kubathandazi.